oza nendlebe ngize nendaba allegedly bengani wethu yazi deep down in my heart ngiyafisa ukuthi ngingathi yabo nami ngithathe bese ngiyakhomba ngithi lugovo kimi lugovo kodwa manje ke ayi asikiyeke lokho ya hey cha wenganza ukuthi izolo la kushuthi ngike ngahlangana nenye ipost la ye-Daily Maverick la kunombuzo othi is he a top cop kusho uMkhwanazi ukuthi is he a top cop ngase ngibuka nje ukuthi awu abezindaba yini lento abayishoyo manje uyabo ngathi umuntu obekade ebhale leyo nto omunye ubaba waseNdiya ngizozama ukuyithola le nto ngiyifake la kodwa ke angikho lapho ngila ekutheni uthi emaqhamuka le nto le ngase ngibuka ukuthi oh kahle kahle kuliwa noMkhwanazi uMkhwanazi wayehlaba esikhonkosini ekusho njalo ke kwaZulu uyabona mawihlabela thu ihlaba esikhonkosini so kusho ukuthi wayinemba uMkhwanazi ngoba uma uzobuyela emuva ubukusise kahle uzokhumbula ukuthi kuzo zonke izinto ezakhulunywa lapha emva kwaleya report kaMkhwanazi ngosuku nje lolo sabona uPaul O'Sullivan evela impela nje bamnikeza iplatform abezindaba wazokhuluma kahle kahle wazokwenza ama allegations against uLieutenant General Mkhwanazi kanye beno General uMasemula ukuthi bahamba baphesheya washa wacima babuya namabheki abizayo ako 70-200,000 alamagama ke niwaziyo ke nini eniwathandayo wasebuya ezothi lento ekhulunywa uMkhwanazi akakaboni ufakazi uMkhwanazi athi uphethe njalo wathi lento ekhulunywa uMkhwanazi kwama allegation uyabheda uMkhwanazi ayikho le nto akayikhulumayo ukhuluma bani uPaul O'Sullivan sithe sathi sabuka lapho ke kwaqhamuka intululwane no baba uMacingwane naye wazoyiphikisa le nto kwazoqhamuka nabo Sibiya kwazoqhamuka ngisho ama journalist olokhuzana bani journalist le uClement Manyathela naye wazothi uMkhwanazi ufuna isympathy from kithi hey kwasha kwacima hey baba baningi abantu sabona ofikile Mbalula sabona umfana lo Malachi ebafethu ngabala ngazi ngafika phi baningi nani niyabazi nani ningabafaka nje la kuma comment enibakhumbulayo kodwa uma uthi yabuka bonke labantu babephikisa nje lento esho uMkhwanazi without any tangible proof and uMkhwanazi akazange futhi abanike ne-evidence akanayo ngalento akayekhuluma so uyabona ukuthi this was a ploy ukuthi they discredit him so thina ke siyayazi le nto le siyayazi thina komunye umholi nje esimlandelayo la eSouth Africa kudala beyenza ukuthi when you are doing something for the public they will come and attack you because lapha phezulu kwakhiwe isigungu thizeni esiphethe South Africa as a whole and lesasigungu isona esidecideayo ukuthi who is right who is wrong abasebenzisa umthetho bona lephezulu kulesasigungu lesiya that's why kunje South Africa right now is ungovernable because of that so ngithi ake nginikhumbuze nginibuyisele emuva ukuthi njengoba sibona kubhalwa lezi zinto abayibhalayo manje ayiqali manje lento ibuya le so njengamanje sibone noMalema ethi abezumncengo uMkhwanazi ilokhuzani ad hoc committee ebaluleke kakhulu kunomsebenzi wamaphoyisa phela uma ngabe bizwa ku commission usabizelwa nomsebenzi wamaphoyisa ukuthi ayokhuluma khona so uyabuka zonke lezi zinto ezenzakalayo ukuthi there are people who are actually paid to make sure ukuthi South Africa remain as it is
nothing changes. Omkhwanazi bafuna ukuletha ushintsho la bayacindezela. Naba ke phezulu ke njengoba nibabona amaphoyisa amabili kanye nezikhulu ezimbili. Izikhulu ke lezi yizo lezi ezibalwayo ebugebengwini. Izikhulu lezi ezimbili. Lese esinye sake savela ukuthi sona safonela izigebengu 10 times ngelanga lizizobo. Macala. Ziyakhala bafethu. Kumnandi eMzansi. Kumnandi, ayiniyazenzela. Senzile kwamachanca nezimathanda.